Ngibase bafana bami. Ayizinga zami lezi tsanaka. Hey! Funa nona. Hayi. Funa nona. Police. Namamoyisa. Police lo, police omshwarensi nasibhalisela imshwarensi usuna icover bhuti. Mina bhuti ngumfana nje oyiqoqela amabhodlela kwa uniform ngini kweuye lo bhuti engicabangela. Mina ngukhagayi angikaze ngibe ukapteni angikwazi nalabaso Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina. Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Celula mina. What you gonna do? Ukhuma lona ngobo when they come for you. Celula mina. What you gonna do? Ukhuma lona ngobo when they come for you. Ungambona emfishane ngoba uyathanda ukuphula umthetho and ukhuma lo hlezi ecabanga umphetho we bamagwala ngazuba nowabaqasha they all together bazovikela country. Ngeke ubabalekela ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next. Kumalo awumela imali lento madoda azovala silungise singakafiki ngisho station siyezwana madoda kuzofanele silungise ithakini silungise zonke izinto sifike station siqondile siyezwana madoda hayi kodwa ngiphoxile captain imam Mnumzane Wasiphi ku captain uthe masiphuma epolice station siyobona iKung Fu imake ke basiphikisa kwa Petro ephika uJesu wasiphika kathatha iqhude lingakhali ima phela khumali imangcobo ngimchazela uyabona madoda mangabe nginiphike endaweni ngisuke ngazi mina ukuthi ngisuke ngenzani siyezwana itraining le madoda engayithola ngiyotrenela ubukapteni siyezwana madoda ngalesikhathi nginiphika madoda ngisuke ngazi ukuthi ngenzani nibonile ngithi ngalesikhathi nginiphika ukuthi kwenzeke njani bandidedelela ngithi hayi kona banga njalo yaqinisela ngalesikhathi benidedela ke ingalesikhathi engisale ngaso ngadedela uKung Fu kwayisipin kick kwayimawashi hey ngashiya konke kuphethuka yonke into lapha ubashayile captain ini yona ungibona nje nale ndoda esibhama ebingathi yasangana ekhanda bilokile leyo nje ngiginqe ngesimbi spin kick uyabona nje ibhandle kaNgcobo ibhandle likaNgcobo leli bembhaxa buya ngalezi ngitalapha ngibuye nayo captain asilungise indoda le bisangane ekhanda ithekisa ukhumali yazambhanza ngicasule kabi ke leyo nto wakhuma ngisinekisa Nangase nje ngikhombisa wakwakho ukuthi noma ngimtshela ukuthi yini lobuyenza lapha yana udoti imuntu lobuyenza phela captain bengeke into bengizoyenza ubesangana lo muntu ubesho ukuzidubula ngizidubula ufuna ngenze njani captain yabona khumalo ayikho into engidini wena musu usizakala wena makubulele ngephani ayikho into engidine njengale nto yenze lapha wena ungaphindi uyenze lapha lokubhiza unyakazi isize ngaphambi kwakho ngizokwenza njani captain lo muntu uyasangana bezongidubula ngempela lo muntu captain uyabona ke captain kuyomela simxhumanise no Nicki Minaj mina ngizoyibhala incwadi yale phesha kwelo hayi uyathweka kulungile ayiki noyisinekayo wena baba kubulele ngebhande nawe angazi uhlele kanjani lapha manje izinqe ziyavutha asiphuthume station sifaka ithakini wena faka ithakini zakho ziyavutha umthweko ithakini captain kodwa ngicela silungise lento madoda ngicela okwenzeke lapha kuphelele la kuthina madoda kuphelela la ngiyacela madoda ngiyacela please ngiyacela ngoba vele nami spin kick sami lapha yana ngizange ngisasibona kulungileke lokho kwenzekile phambi kwamehlo ethu akuphelele masungibhampela nje ngizokuthwekisa likhetlela kaNgcobo ngoba hayi captain check soxabana Ngcobo soxabana Ngcobo ngokhinga le moto ngosile ini moto emsebenzi
Khumalo Ngiyexolisa captain, xolisa captain. Uyofika ezulwini uphinde uthweke. Yabona Chobo. Captain, Khumalo. Lensizwa kuyona yayidrive Uber. Captain mina ngiyayazi lensizwa yake yafika izovula icala lempama. Eskoreni lesi saku donsa ngentshela. Lesi sigora wena sakunika izimbabamba waphuma ngecala. Hayi, Madoda ngikhuluma ngani? hayi no captain udabela ngelinye ilanga. Ya madoda. Uthi yami namzana. Ya umthetho wenu nizosebenza la noma nizogana. Ake silungiseke captain ngiyaxolisa ukuthatha indawo yakho. Ususibuza ukuthi sizokwenzani ubawe. Imini usuperintendent, imini umphathi wale station, mina uNtsumpa la. Washo ngayibona inswembe yokuba lensulu. Ya. Ngoma uzokhuzeka nangco. Superintendent. Imini umphathi wale station. Utsumpa. Madoda. Ungitshele kahle. Wena akusiwena lo owudriver Uber. Kade ngihamba ngibheka wona umsebenzi wenu lo ngoba nginama-complaint la ukuthi umsebenzi aniwenzi kahle kule station. Okusho ukuthi kahle kahle wena Ntsumpa uwe Ntsumpa lo owahamba wawusiqhatha nesigora. Wawuyosiqhatha nesigora lapha ngoba uwe owawuthe ushawa impama. Yimi impela angithi bese ngivele sengikutholile umbiko ukuthi umsebenzi aniwenzi ngendlela le station. Ingakho manje bese ngihamba ngibheka ngihambe nginilandele ukuthi umsebenzi niwenza kanjani. Angisabe sengiyibuzela nje Ntsumpa. Unayo i-ID ukuthi mina ngigqoka ukhumalo ugqoka into enze zokuqoka zomsebenzi. Captain, kwenza kanjani lokho? Utsumpa ngabachazela. Angizange ngichazela. Awachaza kodwa sizwanga. Wachaza into esingayizwa captain. Ngani ke madoda imali akunini nizokhuluma la. Imini umphathi wale station. Imini ozokhuluma la. Lalelani ke madoda izinto ziyashintsha manje. Futhi nina kufanele ngabe nginehlisa ikhundleni nonke. Nina kufanele ngabe ngiyakhipha ekutheni niba amaphoyisa manje. Nina kufanele ngabe nenza abantu aba-affidavit manje nihlale la e-station. Izinto ziyashintsha la manje. Ziyashintsha izinto le station. Ngoba Yebo. Khumalo. Nawe captain. Umsebenzi aniwenzi kahle. Angijabulile ngendlela enisebenza ngayo. Into engizoyenza manje nina uneqala elikhulu elikhona. Engifuna ukuthi nili-attend. Yes. Leli cala leli likhulu kakhulu. Kodwa njengamanje kusuka manje imini osezohlala la e-station. Ngiyangizwa Kodwa ngoba ukhona wena captain usuzobuyela efieldini manje. Uzosebenza noNgcobo noKhumalo. kancane nje Ntsumpa. Uyazi mina sengadlala isihlalo lapha. Uyazi imasele yami ayisavumi angisakwazi ukugijimisana no. Captain Ntsumpa. efieldini. Ntsumpa kade shaya sembi kabi spin kick uCaptain. Yema wash my game. Ngcobo angithandi ukukhuluma kakhulu. Wena Ngcobo kusafanele uqinise ekudleni wena Ngcobo. Awu, okay. Awuqinise esipunweni wena Ngcobo. Wakolibona lo niphoyisa nomzimba omncane kangaka. Oh, okay. Awuzami ukuthi udle khumba Ngcobo, awuzami ukuthi udle. Lo mzimba wakho lo mngaka nguthani. Khumalo, umkhaba ongako wani usuphuza iqatha ni wena? Hayi no. Ntsumpa kade ngangidlula kuyo. Captain, ejimini. Nonke ejimini. Ngifuna ukuthi manje ngifake egroundini ngizobe ngikhona. Ngifuna ukuthi egroundini ngijime egroundini, ngizobeza eground. I-training ngiyabona ukuthi nisenakhohlwa ukuthi sijima kanjani emaphoyiseni. Ugijima nayo captain. Nizogijima nayo captain. Hayi ubala lo. Njengamanje ngithi hambani ke la madoda. Wash my game. Okay. Dismiss hambani la. Indection captain. Ay captain, indection la. Indection captain. Pinda. Wena captain ngathi usubushaye baba ke captain. Lutho. Hamba captain, hamba. Dismiss. Sicela ulemonade washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemonade washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemonade what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you. Sicela ulemonade what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho.